Ugxeka abantu abagxeka unkosikazi weTibane. Ngibingelele lapha ngamukele mbukele emakhaya kuSimanzonzo ukuthola khona indaba zamaskandi. Mbukele emakhaya ke esikhathi masikanje ukuthola indaba zokuthi sekukhona abantu ngempela abaphuma umkhankaso wokugcaba noma wokungcolisa igama lankosikazi weTibane. Uzokhumbula ngempela ukuthi kule weekend esiqhamuka kuyo kade kukudwendwe ngempela likaThibela. uThibela ke indoda esina lapha esipanini sakhuzana igidangoma. Abantu abaningi ngempela bayihalalisele ngokuthi icacwele kule weekend esuka kuyo, kodwa kubona ngathi akubona bonke ngempela abantu abaneme ngalesi senzo seTibane, njengoba ukhona abantu ngempela abagxeka unkosikazi weTibane lapha ey'nkundleni zokuxhumana. Kuzokhumbuleka ngempela ukuthi umonge lapha emagroupini amaskandi kakhulukazi iy'nqwele, kukhona abantu abaphuma umkhankaso ngempela abadicilela phansi igama lenkosikazi weTibane. Abantu abaningi kodwa basigxile ngempela lesi senzo lesi, bathi isenzo ngempela singekho kahle ngoba ngempela unkosikazi weTibane akangene la kumaskandi, kodwa abantu uma begadla abagadle kwiTibane bengabe sebefinyelela kumakoti. Abantu abaningi ngempela bathe kumele kwenziwe sure ukuthi o-admin ngempela bawenza umsebenzi wabo kakhulukazi lapha ey'nqoleni, benza sure ukuthi abantu ngempela abagxeka unkosikazi weTibane abavunyelwe ngempela ukuthi beyenze lento leyo. Kodwa-ke abanye babuka ngenye indlela lolu daba ngoba besho ngempela ukuthi kodwa ngesikhathi kugadla ulwa, kuzokhumbula ukuthi ulwa wenza ingoma negcome elisha, bathi wayegadla ulwa kodwa azange kukhuzwe ngoba nolwa wayedicela phansi isithunzi sakhe. Bathi futhi ngoba kade igcome elisha selimemezela ukuthi lizokhipha ingoma noMazikode, abantu abaningi ngempela-ke baphuma umkhankaso futhi badicelela isithunzi samaZikode. Bathi nabo bakhokhisa-ke ngokuthi benze lento leyo kwiTibane. Mbukele emakhaya-ke le ndaba ngabe uyibona kanjani ngempela uma sekudicelela amagama abantu abangengene ngempela la umaskandi? Ake hlangana lapho i-comment section sizwe ukuthi lolu daba ngabe ulibona kanjani. Mbukele emakhaya-ke nathi ividiyo ethathwe kuma-video ashuthwa edwendweni likaThibela. Yizona indaba engiphathele zona zizohlangana futhi ngokuzayo ngoba sihlale sikulethele indaba ngempela eshisayo la kuSimanzonzo. Siyabonga.